Amahaqe yahaqa amadoda kwaze kwase ngalela ubuthongo. Inkunzi beyijikela abakwaDakudunusi seqamlingwana mlilo basephezu kogodo washunqela abasekhaya konina kohamu. Usukhu lolu sibunubunu luvinjwa ngapha liphula ukundlele ngapha, luvinjwe ngapha liphula ukundlele ngaphi. Sihlonone esikhalela amabhunu ey'ndlebeni kwaze kwaso Foster bethintitha. Kuvuma ingwavuma mambuko obukhosi bokaZulu eshuka umgxavuna. Zitha zaguqa semnyundele kabi isizwe sesivumile. Simvume kubhejane ephuma esiqiwini beshuka umphuco ngokwakhe. Ma 2000 abhema akholwe evikela ubukhosi bukaZulu indlula mithi kaNdaba. Mchithi wamampunge njengamanzi senobuthi izibi izitha zobukhosi. Mshayi wacilongo likaZulu usibize enyokeni esibayeni savuma. Wasibiza emabhida savuma chonya uphaphele gwalagwala indlula mithi kaNdaba. Angiyazi amankentshane zintathu indlovu zivunywe uDesmond Tutu Tatu Madiba. Silubhejane phuma esiqiwini uyathokoza ngawe incitha buchopho kamnyama nakangqengelele. Zinyane likamagogo kaDinizulu limele iqiniso waze wayosithela. Kosesebantwini nawe umncinyane emahlabathini. Ndonga zaseFortes imumathe zakudedela usuhlobe ngemnyezane. Mqheliso obandlululo ongenabandlululo shenge sokalisa mnyama nakangqengelele. Phungashe sodiya mnandi kaMondi wena wadliwa zindlovukazi zamlobolela nina zinyawo ezimahele naganisa izintombi nanganye nangambili. Lala kahle indaba ezithi ibinda iqhawa liqele.